Lukhangela kuwe kuze kube manje kuyiqiniso ukuthi uwena Thixo. Ngabe siyaphosisa Baba masithi asimbonanga, athi uhlabelela kahle umsebenzi siwubonile, namandla akho siwabonile. Siza ingqondo yethu nenhliziyo yethu namhlanje ukuba kusukela namhlanje senza bakho. Simazwile abanye uThixo abangenamehlo kodwa bekhuluma bekhomba. Sizwile uThixo abadweliswayo, abangenayinyawo, abahanjiswayo, abathwalwayo nokuthwalwa. Sizwile ngoThixo abakhona abagcwele emhlabeni balathi izwi lakho babanazandla zokuphatha,
Baba namhlanje sifuna uNkulunkulu nemikhondo yasendulo ukuze sizwe simenze ngoba lithi izwi lakho ngibani ngabalenzayo izwi ningabe ngabalizwayo nizikhohlisa. Siyabonga Baba emini egameni lomfili wethu Jesu Kristu. Ibandla lithi amen. Singahlala phansi egameni lika Jesu. Amen. Amthathe lethu abazalwane qali ngingelele phakathi kwethu udade wethu uprincess wasekhaya ufundisa uNxumalo. Ngicela simshayele izandla ngegameni. Ngicela ngingelele bazalwane uMamgcobo phakathi kwethu egameni lika Jesu. Ngingelele babunyoka egameni lika Jesu. Haleluya. Ya iqueen yami le abazalwane. Jesus. Amen. Ngibingelele babunyoka phakathi kwethu nomama. Abafowethu Thabiso ngebingelela Chris Thobani ngegama lika Jesu. Team yonke letende bazalwane ma worshipers egameni lika Jesu. Amen. Ngithintile fakazi balomzalwane. Sisihlona kureba bazalwane ukuthi ungezwa umuntu omusha efakaza ngokuthi uthanda ivangeli liqinisa kangaka. Bangithinta futhi ufakaze badade wethu lapha emuva. Uthi wathi ebuya wayezishisa lezinto. Ukushumayela kona siyashumayela kodwa siyazi ukuthi akusebona bonke abaphendukayo. Sisiphumzile akusebona bonke abaphendukayo. Abanye sebeyezwa nje sekufana nomlolozelo ukushumayela. Amen. Kodwa bazalwane makusakhona abantu abathintekayo nathi siyathinteka. Amen. Yazi ukuthi enye into ukufundisa uNxumalo esigqugquzelayo mfowethu ukuthi siqhubeke eshumayela ukuthi abantu bayathinteka. Kanti bathi bebuya befakaza nathi siyathinteka. Ayibonge Nkosi. Ayikho into egqugquzela umshumayeli njengokuthi abantu babuye nofakazi. Ngafunda incwadi yesambulo kuthiwa abantu bangabo ufakazi negazi lewundlu. Ayibonge Nkosi. Sofunda kafishane nje sosheshe siphume bazalwane. Nami bengazi ngizoma la phambili kodwa ngomuntu akamoya bese ngizwa ukuthi ngathi khona ukudonsayo. Amen. Ngicela uzofundela Mamgcobo bazana akazabingelele nje Mamgcobo ngicela mhlamba akufundele iBhayibheli Mamgcobo. Amen. Ngicela ukufundela iBhayibheli to. Angazi nomeze ngala noma ahlale lapha kuzimic. Amen. Fundele mfuza ubaba phela ufundela umama. Nami ngisengena kuleso. Haleluya. Ayibonge Nkosi. Sanibonani ngibazalwane. Ikhona ngifundisha singakayisho mayeleni ukuthi amabandla wonke lesokuqala eSouth Africa avumelekile ukukhonza lezo bazalwane. Umthetho iConstitution yase South Africa iwavumela. Nasa azoqalwa namhlanje njengoba ngikhuluma nawe nje yazi khona amadoda axabanayo azoqala ibandla kusasa. Kodwa embusweni akudingeki yonke into. Embusweni kudingeka abantu abaphila intando. Yabona uJesu mayelinganiswa ilinganisahlele indaba uthi akusibona bonke abathi Nkosi Nkosi. Awuthi bavumelekile ukuthi Nkosi Nkosi kodwa uthi akubona bonke. Uthi yilowo nalo okwenze intando. Asho ukuthi uthandazela kakhulu. Asho ukuthi obegqoka kanjani. Asho ukuthi obekhuluma ngelimi. Lento sixabana ngazo nje la ukuthi mina esontweni ukukhuluma ngelimi athi esontweni sivaliwe. Asho ukuthi akuyona intando. Okwenze intando kaBaba osezulwini.
mayiqhubeka-ke uJesu uthi ngalelo suku bayoze bangibuze bathi Nkosi asiprofethanga yini saphilisa imilwelwe saphilisa abagulayo nithi sabeka izandla saprofetha ngegama lakho babethi banama-reasons ukuthi sidinga ukungena ngoba babethi basebenzile emhlabeni ezulwini ngesingeniso ukuthi siprofetha abantu abangaki ngesingeniso ukuthi kwasindisa umhlaba ngathi so sindisa ukuthi nine kade nikholwa ningalahli uqobo mina kade ngishumayela ukuthi uPaul Paul ngiyawuthuka umzimba wami ukuthi mina ngishumayela abanye ngingalahlwa uqobo ayibonge Nkosi ngoba ungakwazi uyazi ukuthi enye into right ke manje Thabiso uyazi ukuthi enye into ezokwenza abantu bayesihogweni sekuyazwakala ke manje enye into ezodala abantu bayesihogweni yazi bazalwane sisihlole bazoyiswa ukuthi bakhubekile babeka abantu izandla bengcolile Jesu enye into ezodala abantu bangene esihogweni okay awuyichazele lena uyazini elethi idimoni kakhulu ebadleni ukuthandaza sekukhulunyiwe abantu abaningi bayagula namhlanje baguliswa ukuthi bayathandaza iqiniso selikhulunyiwe Jesu bahlola kakhulu abantu balizwe iqiniso athi ngisawuthandaza kuze uNkulunkulu kuyikona yini uzongenwa amadimoni ngoba khona into ethi masikhulunyiwe kufanele ukuthi yebo Nkosi kunjalo engadingi ukuthi masikhulunyiwe mamngcobo uqala ufuna uyahlola abantu abaningi abangenwa amadimoni akwazi ukukhuluma uNkulunkulu phela uthi uyomhlola makukhuluma uNkulunkulu ithinda makukhuluma uNkulunkulu uhamba uye kuSathane uthi uyohlola akwazi ukukhuluma iqiniso libhalwe phansi this book ibhalwe nge-language you can understand uyayizwa Nkosi yami uma kuthiwa kuyathwala ekhaya uyezwa kuyathwalwa ekhaya uma kuthiwa kuhlotshwa uyezwa ukuthi akuhlotshwa i-language sonke sibhalelwe ngayo siyayi-understanda siyayizwa haleluya ayibonge Nkosi into ezoyisa abantu esihogweni ukuthi sekwakhulunywa basathandaza sekwakhulunywa balibalekela iqiniso wafika kule tende lakhulunywa iqiniso wangafuni nokubuza ukuthi nikhonzelaphi waqhubeka waye emanyaleni iyona into ezoyisa abantu esihogweni le abantu abaningi abazoya esihogweni bake bawathesta amandla bake bawiswa phansi abafundise ematendeni bake babamba ama-fasting of 40 days ibona baya esihogweni uJesu ushumayele about hell more than heaven intshumayelo kaJesu ibingancengi ibingateketisi intshumayelo kaJesu ibingathi nizoba right intshumayelo kathi bekuthi ubuhle athi jabulela ukuthi amagama alotshiwe kuthi ubuhle bethi msabeni nobhubhisa inyama aphinde abhubhise nomoya esihogweni ngoba uyazi uJesu mawulida abantu musubateketisa abantu musabantu bancenga khuluma iqiniso baliswe asisho ukuthi akuhleze khuluma intshumayelo erafu khona lapha ufundiswe khona kodwa khona lapha ukhuzwe khona futhi amen haleluya so bazana abantu abaningi abazoya esihogweni ke kuzoya abantu akade bevutha awuthi kuchazeleni into yabona sisiphumzile into ezodala abantu uNkulunkulu abalahle awuthi kuhlebeleni into uNkulunkulu sisihlona mathi uzohamba naye ibangeli ngaka mhlawumbe wathi uzosuka la uyogcina naye lapha uma ubhedile sewula akusho ukuthi uzofela la ngilalela uzoqhubeka uzofike la kwathi uzofika khona kodwa akusho ukuthi usahamba noNkulunkulu nengizwe into yenza abafundisi baqhubeke bashumayele sebawa ingoba babona bebeka abantu izandla baphila into edala iqhubeka abantu baqhubeke balalane phakathi emasontweni baqhubeke emva kwalokho banikele emkhulu bathola amathenda babe blessed ingoba babone ngathi uNkulunkulu usakhona into ezodala balahlwa abafundisi bazolahliswa ukuthi bathi hawu Nkosi babephila nje sibabeka izandla babe ba blessed ngithi Nkosi busise akukhuluma kancane uNkulunkulu uhlonipha kakhulu izwi lakhe
noma kungami isifebe phambili uma isifebe sivulizwe sathi uNkulunkulu uthi uNkulunkulu uzokwenza lokho ethi uyakwenza haleluya akakhulumi ngenxa yesimilo somuntu omephambili ingakho abantu abaningi bedideka uma kukhulunywa ngonsindiso ngoba nabanesithembu bayama nabathi Nkosi ibusiswe ibusiso ihlukene kabili siyokhuluma lila khona isibusiso sivela kuNkulunkulu nesibusiso sivela kumuntu isibusiso sivela kuNkulunkulu mamngcobo asidinge umuntu wathi kuphindele isibusiso sivela kuNkulunkulu asidinge umfundisi asidinge umvangeli sivela Jeremiah chapter 1 ngingabakwazi ngakubumba ngakubusisa kwangekho umfundisi. Number 2 eseyishumi umulethi ishumi suke senzela nje ngoba niya complain amangilethi imali yenu kuthina mawuyilethi imali sisitone ungibukile ukuthi uzothandaza inathi Nkosi ibusise uthothi ngibhiza ngikwazi ukusho njalo isibusiso seyishumi asivele kumfundisi uthi uNkulunkulu lethani okweshumi endlini yengcebo nibone ukuthi ngeke ngimvulele yini amafastela ezulu lithululele isibusiso kulokwaneleyo akasho uNkulunkulu ukuthi nilethe abafundisi kakhuluma isibusiso ayidingi umfundisi eyishumi suke senza njengoba nisibuka amehlabovu masendethi suke senza Awukahle njengoba i-international inkulu kangaka uBishop yonifonela nini nonke ethi God bless you ngeyishumi zenu khulani manje bazalwane khulani finyelelani kokupheleleyo khona into oyenzela indoda nongayenzeli indoda oyenzela uNkulunkulu umnikelo onginika noma uthi ungwashela imoto ungasho ukuthi God bless you kodwa molethi ishumi khohlwa noma ngangasho uNkulunkulu wenzile ngoba uwenza ngiyena asifundise lenkosi uJeremiah lo chapter 12 shumayela namhlanje ngafishane bese siyathandaza mamzo uzongifundela bethi haleluya ngifundeleke Jeremiah chapter 12 verse number sivule sonke bazalwane ngokusheshsha Jeremiah azi mfowethu Thabiso khala kahle umshini wethu kodwa uyangibamba amen asifundeke Jeremiah chapter 12 verse number verse 5 ngazi khona intambwane engibamba la lento siyazi sihlala manje sanda kufika bazalwane manje akuhlebeki bayesu haleluya hey ngisumalo sasikazi ngabe mhlawumbe ngisethaveni manje bathiwa ngisendiswa namhlanje ngime kahle ngifaka amashethi emweni mhlawumbe ngabe ngidakiwe mhlawumbe ngabe ngasengafa nawe babusuwafa abanye mhlawumbe ngabe sebagenqwa amadoda abanye mhlawumbe ngabe sebaselelele emakhazeni abanye ngabadakwe ithuba special manje sibonga uJesu sihlon was no drive mhlawumbe ngaba udrive namhlanje yanitshela mina bazalwane uNkulunkulu ngombonga lokuncane yaso uNkulunkulu wabona ukuthi okay lo mntwana uhluphekile unenkinga ngoba uNkulunkulu wathi sindiswa ukuhlupheka kwakho ngobusabonakala awuyizweni ngoba manje wangithuka umthwalo ngishiya nani amen hey bazana ngikhona iqiniso uyabona abangakholwa basemathaveni namhlanje futhi isonto sisonke lona sokulokudakwa kakhulu kwabantu uyabona thina strive ngokutshela sivika ingozi usukune makuyi weekend sivelelwe ngoba lona sokulama club and laba abantu abangapha emakhaya yethu bani yabantu abagcwele lapha emaklabhini abangabophola abangibekuba la endleleni abeyibazalwayo abaningi babo uzwa beshaya urabashana amasebedalile bacanga bayezulini ngoba bavuma ngoloko asifundeni sikaNkulunkulu khuluma nebandla namhlanje kulekana komawisa namhlanje uWest Colimpondo namhlanje sifunde izinenkosi chapter 12 verse number 5 fundele mamncane funda Jeremiah chapter 12 yes asilalelele ngoba intshumayelo emfisha uzothi usathi ngathi uyashumayela ngivale ngoba ngizosheshe ngivale verse 5 verse 5 uma ugijimile nemigundatshani yakukhathaza ugijimile nemigundatshani
yakukhathaza. Ya. Ungancintisana namahashi kanjani na? Ugijimile nemgundatshana. Yakukhathaza imgundatshana ilezilwane zasendle igijime ngongoni. Lithi iBhayibheli ugijimile nemgundatshana yakukhathaza. Woza Kristu. Uzogijima kanjani namahashi na? Lithi ku-English, if you have ride with men on foot, how can you compete with horses? Ugijimile nemgundatshana, the men abantu abahamba nawe njengawe kwi-level yakho and bahlula, uzogijima kanjani namahashi? Sengiyathandaza, ngisheshe ngithandaza. Awuphinde makuzoba ufunda. Uma ugijimile nemigundatshana yakukhathaza. Ugijimile nemgundatshana yakukhathaza. Hey, usezokukhulu kuthiwa ngizokutshela. Sesiyathandaza uzosheshe ngivalele. Thabisi, usezokukhulu mfowethu. Ugijimile nento ezincane zakukhathaza. Wakhishwa ukuthi wahlethwa ebandleni. Wakhishwa ukuthi wahlethwa, mhlazana ungahlethwa kutshelwa public uyokwenza njani? Wakhishwa ukuthi nje wawubelisela ukushada, nowayizoshada nawe washada nomunye, ukhathazwa imgundatshana, mhlakufika uwesi uyokwenza njani? Usahlulwa amathanga entombazane emotini, konza mathe. Uyokwenza njani mhlazana ikukhumulele endlini? Usahlulwa imgundatshana into ezincane. Mhlakufike inkulu yokwenza njalo. Ugijimile nemgundatshana yakukhathaza. Uyomncintisana kanjani namahashi? Kuthiwa ngizomtshela ukuthi ensindisweni akuhleze kuyimakhekhe. Khona okunzima okuseza. Usahlethwa abazali mhlawumbe uhlethwa umfundisi uyokwenza njalo. Usakhathazwa indleko, ukhathazwa iminikelo. Ngiye nomntana omanye okunikela kunayo. Mhlazana ungenazi ingubo zokugqoka uzothi. Usezokuwesi kunoke wabona. Usezokuwesi. Ugijimile nemgundatshana yakukhathaza. Nami ngithi mina esontweni ngcono ngishintsha isonto. Ukuthi angakathole ngakhona imgundatshana into ezincane lezo. Mhlazana umithisiwe phakathi kesontweni uzokhonza kanjani? Ugijimile nemgundatshana yakukhathaza. Uyogijima kanjani namahashi? Ngifunde bese ngicedela ke. Uma ugijimile nemigundatshana yakukhathaza, ungancintisana kanjani namahashi? Kuna competition enkulu eseza wedlolo. Efuna uphase lokuncane ukubona manje. Wakho nje ukuthi nje wadivorcewa. Noma indoda yakushiya noma yafeba noma yafa. Awusafune kwakhonza. Mhlazana ikhonywa phambi kwakhe esontweni ikhonywa ingane encane yothi. Thanga ngitshela namhlanje ukuthi akuhleze kuyimakhekhe lensizwe. Khona ubuyeso kusenza. Abapostoli bathaba ukuthi mhlaba baliwa imndeni yabo. Belahlekelwe imndeni babona okuncane. Babengazi kusenza isikhathi sokunquma. Kuthiwa babenqunwa amakhanda. Isikhathi sama dark ages. Kuthiwa babenqunwa amakhanda. Abanye amaRoma. Nangiyazikhulumela. AmaRoma badedele eground elikhulu, iarena enkulu, badliwe dedelwa ama-wild beast, iy'lwane lezi zasendle zizobadla. Ahleka amaRoma. Ehlekisa ukuthi iy'ncedi zikaNkulunkulu zidliwe iy'lwane zasendle. Kuthiwa zazihleshulwa. Khona okukhulu okusenza. Uma ujaha umshado, khona okukhulu okusenza. Uzowujaha umshado, ushade notsotsi osindisiwe. Akugile sewukholwa. Nisenifikile ngaphakathi endlini, senihleli, nishade yonke into isukuyinhle. Alukho usuku lomshado olumbi. Ngisho ngathi ushadele phansi kwesihlahla luhle. It's a wonderful day. Hamba uqede 2 years, uzombona utsotsi bakhe. Uthi uyabona kunefoni obungayazi ehlala phansi kwemoto, ehlala ngaphansi kwesihlalo emotini, yokufonela intombi. Akutshela athi hey wena ngakhethelwe esontweni.
umayela akusalisa ungithatha mina ongithatha ngiphuza khona kuwesa okuzayo ungayijahi into engakafiki khona kuwesa okufihleke ngale kwazo ukugijimile nemgundatshani yakukhathaza uzogijima kanjani namahashi emgundatshani leyangotshanini ihashi into engabashiyayo ehamba yonke indawo usazokhathala ningayijahi izinto ziyeza ma uyijahile uzothola engayona awuqhubekele khona lapho khona indawo ethi uyo mhlawumbe umfula kugcwele iJordan awuqhubeke ufunde leyo ndawo uma wethemba ezweni lokuthula kuphela ngifuna ukuhlala la kuthuleke khona kuphela ngilalele kodwa bapha babehlala eduze kwakhe esontweni babefuna ibandla elithuli bangena international have elithuli bandla nobishop wakhona have nice mase qala imvula ahambe ngoba ufuna indawo elithuli indawo elithuli isemoshwari ayikho ebandleni hayibo yo funa indawo elithuli unganqumali mhlawumbe ngathi liftanga ukuze esontweni ngeke usahamba kodwa unenyawo ufuna indawo ozotekethiswa kuyona asiteketisi la asisile uzoteketisa la asisile uzokwenza ube right asile uzokwenza ube right uzokwenza ube wrong emehlweni abantu ube right ezulwini haleluya manje ngifuna ifavor ubani lo etula kwijoyous ukhonza nathi kusho ukuthi lo kusho ukuthi lo anda phathi ungabona iband mfana ungabona iband inkulu kabi no Christ la kusho ukuthi lo basindisiwe thina sicula lo duke inkokusend usonda lapha ebandleni usindisiwe yini ngicabanga ngoba na ngidecorate ngalezi ndlela ngaphambi ngicabanga ukuthi sen attract uNkulunkulu ufuna izwe lokuthula uyakwenza njani hlazana iJordan ekhukhuma la phambi kwakho awufunda icentele mamngcebo standard ya uma wethemba ezweni lokuthula kuphela ufuna izwe elithuli phela la kushaya khona ipambane ethi bani thotsho zamanzi ngene ethi usisiwe nesibazaneni ufuna lezo zinto endawo ungene khona ubambene ne-boyfriend ingabiki into ekuhlukanisa nalo ufuna izwe elithuli ufuna izwe elithuli lakho ukuthi uma ugula ungathandazela uphile uyokwenzela umthendeleko isidlo sokugcina esingekho eBhayibhelini udlisela ukufa ufe funa la uzokhonza khona ubuka iy'thombo noJesu yazi ukuthi noJesu wena obamajinayo sokulela ilesa sithombo uzositha esontweni phinde ushiye esontweni funa ufaka irosana funa ufaka iy'thombe Jeremiah chapter 9 yesifunde yakuhlebela uthi isiphambano lesi simsebenzi yabantu kuthiwa bagawula umuthi lehlathini ifunde ngomdala bagawula umuthi lehlathini bawubethele ube isiphambano thunga usabe ngokuba wenza into futhi awenze into leyo umsebenzi oyize ufuna izwe lokuthula uyokwenza njani hlazane kunjani mamngcobo uma wethemba ezweni lokuthula kuphela uyakwenza njani ekukhukhumaleni kweJordan na kwenzekani mhlazane ukukhukhumala iJordan wafa abantu funa izwe elithuli abazalwane engamnqumali bafuna izwe elithuli mfundisi elithuli bafuna ibandla nje elithuli yazi into edala bashintsha amabandla ukuthi bayahlukumezeka emabandleni bafuna ibandla elithuli cha ubishop wakhona nomfundisi wakhona azoma la phambili antshele ngegrace athi ngicela utshele grace ubone sekufika amarasta azodansa dlala phakathi endlini kaNkulunkulu khonza namarasta khonza nezambulo khonza nabantu enzothi mfumbe befane ikhinde ezincane eveza uboya iyona into efunwa abantu izwe lethu umfundisi
Ngisho abethula abadashema belungile afana noNgcobo lapha abasibakela isicefe. Ngizoya esihogweni lokuthula kwenu nomfundisi. Baningi abazoya esihogweni bamngcobo kade bethandaza besho ngeyilini. Sengiyehla kule ndawo. Ugijimile nempundatshana. Ngiyakukhathaza. Khathazwe into encane, konke ngizokhuluma le. Wakhathazwa nje ukuthi wahletshwa. Mhlazane wahletshwa ubizela imeeting. Akithi manje uyafundisa ukuthi wahletshwa. Mhla ubizela imeeting utshethe uyisifeni ungafekanga uyothi. Lithi na iBhayibheli malithi lezi zitha zomuntu kuyoba bendli yakhe. Mabe nobaba benabantshela amaqiniso. Mabe nobaba benabantshela amaqiniso. Lenza yonke into ngoba nithi lenzela izingane zena nithi. Ngicabela ungene equaletini ingane ifuna ama toys, ifuna o PSP, ifuna o PlayStation. Awukazi uyitshele ngokufa. Ngikhuluma ngeside right nelingcono lilodwa. Awuthi nginibuze. Ingane yakho uyayivakashisa emuseum akithi. Khuluma bazalwane. Uyayisa kobuka mama umvakithi. Anjayisa. Uyayisa esikoleni esiphambili. Uyishiya zonke lezi ezileduze. Uthi sizolile zimbi. Uyifunela imoto igibele komalume akithi. Yonke lento enhle uyayenzela. Ngeke iphenduke ngoba yazi ukuthi yonke into ayifuna iyayithola. Okokuqala lo. Okwesibili, yini ungayivakashisa emoshwari? Uyayitshengisa ukuthi akumuntu uphelelaphi. Uyitshengisa abantu behlubela amakhanda kanti ukuthi umuntu mayethatha imoto edakiwe uphele nje. Aniyise emoshwari ziyokubuhlungu. Zazi iside lempilo right. Mina uma wami wangisa esibhedlela kanti siyobona umnyusi sepopulana kwaqedwa ungenise wadini yabantu abaphethwe yi-AIDS abagula kakhulu nabasebenalento la ebalayini lonke ngongibukisa bona 3 days ngibamba ifasting ngingathandi ngangingakuthandi ukudla ngendlela engangibabona abantu begula kawo bedabukisa awuyazi leyo nto wena uziqomele uyazi leyo nto nokwenze njani umhlazane ugubha iJordan awuyazi leyo nto mangathi nemhlanje thabisa lesithathe ingane siyisemoshwari zingabuya zihayiza zonke ziphenduka ngoba zabe zitshengisa ukuthi kunesayide elibuhlungu lempilo ube nje lento ifihlwe kanjani ifihlwe makushoniwe kuthiwa ingane ziyohlala ka-aunt noma kamalunga singaboni kuthiwa zingasiboni isidumbu ziboniseni zazi ukuthi kuyafiwa lithi iBhayibheli uma sibatshengisa lezinto ezimbi baba nefiye bese beyaqonda manje asiqondi lezi ngoba azazi thabisa idakwa ijiki namhlanje idakwa ijiki yazi ukuthi iyakholwa izalwa umfundisi ayazi ukuthi uma idakwa ijiki yangena emotini ikhanda liyahlukana ehlukaniswa ingozi wathi omunye wasebenza emakhazeni wathi hey iyona ndawo ohlezi udakiwe kona uma usebenza kuyo awukwazi ukusebenza ungadakiwe ngoba iyona ndawo ebuhlungu kakhulu wathi iyona ndawo othi usebenza emini nje usebenza uthi uyabona sekungena isidumbu kuthiwa abengozi lapho omunye unyawo olungale omunye alukho ngizoliphuma nini wathi iyona ndawo ebuhlungu nzo umuntu angasebenza kuyona amakhazi wathi omunye uthi kade ufika emsebenzini ngelunch uthi uyabona ngena isidumbu hayibo usiso kade esuka ekuseni ephemile efake yonke lento ebusweni efaka ama-makeup uthi uyabona nansi sekufanele uzoshawa ngepayipi asikezi idumbu labashawe nge-hosepipe iy'ngane zena ziyazi lokho manginezifo ziyafihlwa ingakho zingakhona nje zikhula zingakholwa ngoba zazisimpili right ugijimile nemgundatshana yakukhathaza ugijima kanjani namahashe iy'ngane ziyazi lento namhlanje ingane ubona incane ukuthi okay le ihlukukela ngala ihlukukele kubeni yiphara namhlanje ingane yakho uxabana nayo ikushaye ibuyisele ikushaye uzwe incane nge-stick sweet uncenge udoti uncenge khohlwa mzalwane akekho umuntu ozwe ezulwini engazange abuyisane noJesu akekho inja
ingadli ikhamishe lihlaza kodwa isifebe singazali ingelosi ilanga likawantshoshini akekho umuntu ozoya ezulwini engasindiswanga akekho umuntu ozoya ezulwini esewile athi hayi bazali bangibekezelela nje sonke umfundisi uyazi mhla ngifikile mhla ngingekho angikho mhla ngikhona ngiyafika nje uyazi ngisahlulwa izono hey Nkosi yami umfundisi uya-understand understand umekhona okwazi ukuphila ubungu wena uhlulwa yini wena namhlanje ngamnumalo weyiswa umuntu ekipitile ushumayela ehlangene nesifebe ezongena kusona ebusuku atshele wena ukuthi uyasihlanyela ngomfundisi ushumayela athatha ugolobha ufake eglasini athi uyadakwa ezokudakwa yena mayele ikhona uma ugijimile nemgundatshani yakukhathaza yini le yakukhathaza ngizokutshela ukuthi kusezokhulu lithi iBhayibheli lithembeka ngokuncane ukuze uNkulunkulu akuthembe hlela ungabi nandaba vele abantu bazokuhlela awuthi kuhlebele enye into ehambe yokugcina uyazi ukuthi ebandleni mamNgcobo kunebandla noma iliphi nakuleli lakho ebandleni unamabandla awu-2 khona abasetshenziswa isitha khona abasetshenziswa uNkulunkulu wonke amabandla kunebandla laSathane nelikaJesu kwithimba kaJesu kwakhona uJudas Iscariot nginamanga waye umkhaphela lithi waye ngamxoshi ingane boJesu kwafika ikufezele ini icebo loNkulunkulu lithi wamiyeka sisihlola uJudas ekhona ngilalele nobazalwane wamiyeka uJudas engani wamiyeka wadana isidlo khona abantwana bezinto abazokujiyela kusasa khona abantwana bezinto abazokuhleba kusasa abantu abazokubulalisa nabazokukhuluma kabi abantwana bezinto ebandeni nje kunjalo kwazoba khona uPetro wesibili ngilaleleni bazalwane kwaba khona uPetro wenzani na waphika uJesu niyayizwina khona abazoliphika levangeli khona abathi bebesemsebenzini baliphike total ukuthi mahlathiwe kubo kuthi usasindisiwe athi hayi yinto yongcobo leyana Nkosi yami yinto yongcobo maye kubo emsebenzini yakubo manje lebandlela aphinda qabashiye estathandazi khona abantu abafitha yonke indawo sesiyathandaza funda ke mamNgcobo uqala phansi kuverse 5 no6 standards funa ukuthandaza nabantu namhlanje abathi khona into ezingikhathazile lapho ngikhathala endleleni unika amandla ngiqhubeke Jesu kimi asoze Yes. Yakukhathaza. Ungancindisana kanjani namahashi na? Uma wethemba ezweni lokuthula kuphela, uyakwenza njani ekukhukhumaleni kweJordani na? Yeah. Uyakwenza njani ekukhukhumaleni kweJordani? Ufunda uJeremiah 6. Buyela kancane nje uJeremiah 5 ithi nephela uthi Jeremiah 6 funda ke ngifuna ufunde lapha uverse number 17
awufunde suthini 17 Jeremiah chapter 6 verse 17. Ngase ngibeka abalindi phezukwenu. Ngabeka abafundisi phezukwenu. Abalindi abafundisi abantu abalindi imphefumulo yenu thina lapho. Ngabeka abalindi thabiso phezu kwabantu. Kwenzekani? Ngithi, yebo, qaphelani ukukhala kwencilongo. Ngabatshela abantu ngabawonisa ukuthi qaphelani wabantu baseMalenda ukhala kwencilongo. Qaphelani. Incilongo izokhala masinya. Hlanganani sikhuleke. Bathini? Kepha bathi asikuqaphela. Bathi asikuqaphela. Batshelwa ukuthi mawuphila njengesifebe uzogcina esihogweni. Bathi ngeke asiphili njengeyifebe, siphila njengoglenga. Ibandla selaba yithi ibandla le-entertainment, ibandla le-glamour. Babeka abalindi phezu kwenu. Bathi abantshela ukuthi icilongo lizokhali. Icilongo. Funa abantu abanakayo namhlanje. Uthi umhlabelelo uyanaka uJesu. Uyanaka uJesu. Uyanaka uJesu. Memezela uJesu na unakile njengoba lethe letende. Sizokwakha. Ngoba sizohlwitha ibandla amadlozi. Sizohlwitha abayo. Hey, kuseduze abasebenzi kuseduze. Awu Nkosi. Kodwa abantu bathi cha alizukhala. Labafundisi abanishumayeza usitshela uhlubana nezinto bathi ngahlubani nazo. Bantu preparation ulaka kaNkulunkulu. Bakhuluma kwenu sebenhlanhla. Wathi angizwa. Lokhu kuyindlela yakho kwasemsheni bakho ukuthi awulizwe izwi lami. Ibandla liphendukayo namhlanje. Uyazazi into ezikilimazile. Uyazi ulimi lakho selikhuluma ngisho indoda usayihloniphi. Oshade naye. Uzokhala. Maye uzokhala. Abantu bazoya esikhogweni besindisiwe. Manquma ngiyisho ngoyishokoze ngife. Iningi labantu ezobe sesikhogweni kade lisindisiwe emhlabeni. Kodwa langahambi ngendlela right.
abayifumanayo. Noma bangagcwala isonto thabisa abantu abaningi kodwa bayifumanile le ndlela ave bengizosana. Bangafika i-rapture manje sihlwithwe ungamangala. Sala abantu bathembile. Abanye bayokhala. Abanye bayokhelisa umvelo. Siyathandaza namhlanje. Ufuna ukuthandaza nomuntu othi mina sengidela konke. Sengidela konke senginike. Last minute embusweni kaNkulunkulu. Repent. Phenduka. Ngabe kabalindi uba banitshela ukuthi icilongo selizokhala kodwa lizange nilalele. Lesona sincane usifihlile. Sona sokulimaza egcineni. Lesona sincane joke ngezinto zezwe kodwa umzalwane ave kunzima kumzalwane ukufaka status sevesi kunzima kodwa ukufaka abahedeni kulula ukufaka abahedeni. Mina nje anginaso isithombe sikaTira anginaso ngoba ngisidingi ngoba uzofana uTira nami ngisaya kwami mangakholwanga. Anginaso isithombe zabantu abadala generations. Nina kulula ukufaka lezo zinto. Iyaphasoka inkonzo. Thina senzokhaya. Ufuna ukuthandaza nabazalwane abakhathele endleleni. Thandaza nabantu abaphelelwa amandla. Thandaza nabantu abalingisa leli lizwe. Usubona nangokugunda ukuthi kulingiswa leli lizwe. Bona nangendlela egqokwa ngayo ukuthi kulingiswa leli lizwe. Indlela egqokwa ngayo ukuthi iyakhangisa. Ifashion ikuvela phakathi kwethu. Thina sinento yasezulwini ethi yonke into iyafihlwa. Into enhle iyafihlwa. Sinevangeli njalo. Kulula emsebenzini une-boyfriend yokudlala kodwa umzalwane. Bangapha abathi umakoti wabo emsebenzini uhleke. Don't entertain that. Ngoba uyokuphansa phambi kwethu usokubona emsebenzini. Musukuvuma ukudlala abahedini. Abathi besho njalo umthetho nginayo umyelelo ngishiye ekhaya angidlali ibhuti. Ithi yadlala intombazane ithi yancika uyithethe angidlali. Icilongo selizokhala. Abantu abazothathwa kwi-rapture, abantu abaxoshiwe emasontweni ngoba bekhuluma iqiniso. Abantu abazothathwa kwi-rapture abawayekile amathanga amantombazane. Abantu abazothathwa kwi-rapture abantu ade bethembekile. Uthandaza nabasivalela amehlo.
bebethanda uJesu kwaze kwabe sekufeni badela izinto ezinhle zikhona badela ukhazikhazi mawuzothiwa khona abantu abadela i-makeup ucabanga ukuthi kuyadala uhlezi ubabona sebeyipendile ukuthi baba bahlekanele siyathandaza manje khona yini umuntu bakhona yini thandaza namhla sikhuluma nebandla angifuni lento kuzokube ngathi singena kumoya kakhulu uyazazi impilo yakho ayihambi kahle uyazazi ugcine kuleli lizwe uyazazi usugxeka nabafundisi abakhuluma iqiniso ukuthi bayagxeka ukuthi bayaqalekisa namhlanje awaziwanga amandla enkonzweni uzokwenziwa kanjani nje kanti uphile wena ube clean bese uzwa amandla ngoba manje eni level engadingi thatha into ubani lithi iBhayibheli uyothatha okugcwele umnikeze isisha ekwazi ukuthatha okugcwele umnikeze isoni lithi iBhayibheli ngeke ungababeka abaphofu izinto zabalungileyo siyathandaza manje baba shodala phuthumeze ngaphambili othi amandla aphelile amandla aphelile oh Nkosi hlaso basingenile siyathandaza manje thank you Jesus bakhona abazalwane abathi ngiphelelwe amandla bese liqala ukulingisa leli lizwe aphuthumeze ngaphambili phuthuma thandaze nawo khamba uthi uNkulunkulu ngempila ke bebeza ngoJesu uthi wena nonke nomile lensindo awusayini bakhona yini abashodayo phuthumeze ngaphambili umekhona uzalo thuphelelwa amandla phuthumeze ngaphambili nobe senqena kushukuye enkonzweni sekufika ucela hayi bo impilo kwezokhala phuthumeze ngaphambili gijima ngibona from the dead. Wasini Lazarus Matwani Mbegeti. Your situation is too urgent. But because of pride and the lust and the pride of life, fail now.
Ebratala kakasoto kumaso. Ikatalama asete ebaso. Taya salama. Kele mahasu. Labala pambi basho lamasu. Ekameli ka Jesu. Mati ngosu Jesu.